ngabafana bamabhokole esikhathini samanje kukhulunywa ngabantu abangamaNazaretha. Uma kukhulunywa ngabantu abathakathayo kuyakhulunywa ngamaNazaretha. Ma kukhulunywa ngabantu abanenhliziyo ezimbi kuye kuba amaNazaretha. Nalabo makukhulunywa ngabantu mhlambe abanamandla ngapha ngasekulahlekeni kwemfuyo zabantu kuye kube amaNazaretha. Kangazi ukuthi kwenze kanjani makunjalo. Kodwa ke siyafisa ukuthi uNkulunkulu usekade ngasilekelela amaNazaretha ukuthi uma siphenduka siba amaNazaretha sibe ngamaNazaretha afanele ukubizwa ngamaNazaretha angcono, kungabi ukuthi sizocasha lapha esontweni. Kubi lento yokuthi yonke into bayibukele kithi bayikhombe kithi. Bafowethu sengathi uNkulunkulu engasikhumbula, angazi kuba kanjani kodwa manje ngaguqa kuya ukuthi angikhulume nabafowethu ngapha emva kwami nodadewethu kakhulu. Angazi noma ingoba sesiyabona yini ukuthi kobaba bethu uma belijikijela itshe seliyafika manje. Muhle umuntu noma insizwa ethi mayizelwe ekhaya yazi ukuthi ikhaya kumele libheke ikhaya kumele liphathe kanjani. Yinto insizwe ekhethelela umuzi kayise ukuthi mangabe ngithola amandla into yokuqala engicabangayo mele ngakhe ikithi, mangiqeda ukwakha ikithi mele ngiganwe ukuze ikhaya libe yikhaya liyoba nesithunzi. Muhle umuntu othi noma ehambile esemazweni noma ngathi usebenzele eGoli kodwa kungapheli kuze kuphele iviki mfethu ungafonanga ekhaya uze ukuthi banjani. Muhle umuntu ohlala ekhumbula ukuthi nginekhaya ukuthi noma ngathiwa yikho into bafakela yona ngesimo sokuthi esikhathini samanje kuyabheda izinto kayihlangani, ayikho into oyiphosa ekhaya kodwa ukufona ubuze impilo ukuthi ngabe nisaphila. Ngoba bafethu kumele niqonde ukuthi abazali bethu bayasithanda. Makwenzeka usuku uyakude naye laba abantu abakuthola ubuthongo uhlala esovalweni uma ngabe kuringa ifoni iyayithi keke bese bheqa ukuthi ubani ofonayo. Mayifona wena into ayilalelayo yokuqala afuna ukizwa ukuthi uright yini na. Mangabe ufonela umzali wakho into yokuqala afuna ukizwa ukuthi ufuna ukuzwa ukuthi ngabe uright yini mntanami. Sengaqhubaka ke nodaba. Kodwa kuye kube kubi ukuthi abazali bethu besikhathalele kangaka beze besikhulekela. Kunabazali bafowethu njengoba kuzongena inyanga yomhlangano. Kunabazali bethu abahamba beyolinda emhlanganweni abafike behlale abavuka ebusuku kubanda akavuki ngoba nakho kukhona into ayidingile noma eswele uvukela ngoba umntwana wakho uyazi ukuthi ingane yami ayisebenzi. Uma evuka esiguqweni sathwala ebusuku uthi ethandaza ethi Nkosi baba sizwe kodwa usuke esho ngenhliziyo yakhe ethi kodwa shema ungabe usakhumbula umntanami. Ushaya isikhathi sokusa ekseni athi mayehamba bamthandaza ukuvuka kodwa inhliziyo yakhe ibisho ukuthi shembe ukhumbula umntanami bese uba nenhlanhla yokuthola umsebenzi bese siyabakhohlwa abazali bethu. Angazi kwenzeka kanjani leyo nto. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi abazali bethu besilindela kangaka besithandazela ilanga liphuma lishona kodwa uma ngabe sesithola ngcono bese siyalibala yibo. Uma kwenza kukhona into esiyitholayo siyayithatha sizidle nalabo ezidla nabo bese ukhohlwa ukuthi ekhaya kunjani. Lento ngihlale ngisho bafowethu ukuthi noma ngathiwa ekhaya ukhona ekhaya uhlala khona ekhaya yebo umzali uyakubona ukuthi uba naye egcekeni akukho okuhlanganayo kodwa mawuphuma uhamba uthola noma 100 rand buya phela mfowethu uze ekhaya ufika ukuthi mama ngiyazi ukuthi kanginalutho kodwa nawo 100 rand cabanga ukuthi ziyophuma izikwezimbala lapha bese umama ekhipha isibusiso ethi mntanami inkosi ikubusise. Ngaleso sibusiso sisodwa sibe ziningi izinto engavuleka ngalokho. Kukhona insizwe ekhaya ivuka iswenke nje iyophuma ngesango iphuma ngendlela izindlu ziyanetha ekhaya lapha ibaya zibhokile imbuzi ingena ngabe iphuma ngale ukhona insizwe ekhaya. Nani bodadewethu ngapha kumele nifune ukuphatha kahle imizi enihlala kuyo nibalalela abazali bethu. Kunento engeke ngisho mina bafowethu ukuthi abazali bethu bayasithanda, abazali bethu abasoze basilahlekisa. Lokho abasuke bekunika sona usekunikeza isinkwa aziyo ukuthi noma engahamba namhlanje emhlabeni mawubambeleleke usu uyophila isikhathi eside. Sebangenela namafoni ke manje.
sekunenkinga kushizitsha mase kulitshelwa amafoni. Ushizitsha emakhaya mase kulitshelwa amafoni. Mama bethi ingane zaba yithengela amafoni. Le ngane iphinde imehlule ngayo le foni. Ibhizi chopha ifoni idlala uTikTok uyayithuma isukuma isidini umlomo usungaka. Izodinela ngefoni yakhe yathengwa kuwe. Le data lengena ngalo TikTok lathengwa uwe futhi. Noma ngase wayithengela hospara, enze saba nospara thina. Mawuyitsizwa nje understand ukuthi unospara na usekubize ngospara ishangane nje la ngakini endaweni. Dadewethu namhlanje sebenesibindi sokuthi bethatha abantu besilisa bezobafaka emakhaya sikhona. Bese kuthi nawe ngoba uyazi ukuthi ngawunawo amandla udingile weswele uzokuthi uhamba ubingelela usibara endlini usuke nawe netshebo yobingelela umfana omunye umuze ekhayini. Ngoba nakho uyazi ukuthi mawungena endlini uzokunikeza ukubambisa athi bamba lapha mfowethu uyothola noma udrink sodabisa lo 100 rand ufumuzi nawe uzofa uboshwe ngenxa 100 rand. Ngoba nathi bafowethu kuqala kithi lento yokuthi uthi uwena ekhaya umfana kumele ngabe uvikela isithunzi somuzi kayihlo nasendaweni umuzi uhlonishwe ngawe noma bekhuluma abantu benza isibonele ngawe wena futhi umuzi kayihlo uphendula indawo yamantombazana uyashintsha shintsha lapha ekhaya. Ngoba nje uphethe kumanje ufumbethe kwawena uxakekile ukuthi mangathi uNkulunkulu angephi inhlanhla ngithola umsebenzi awazi ukuthi uzolobola kubani le crew iphethe. Noma ngathi uNkulunkulu uyafisa ukupha amandla kodwa manje unenkinga kwayena uNkulunkulu uqopha ukuthi maye kupha amandla kwawena usathidekile ukuthi uzolobola bani. Ngoba phela kuyakuhle ukuthi mawubambile kodwa yazi phela ukuthi lapha inkomo zasekhaya ziyophelela khona. Mina ke ngaba nesho ubaba wangifundisa ukuthi noma ngayona into enhle kodwa wathi ubaba bobamba nje mfana wami kungabi kuningi kodwa ungalokothi uyichaphaza ingane zabantu. Ngoba lezi ingane enamadlozi ngenkathi uyichaphaza ikhala kukhala umama wayo kukhala ubaba wayo kuze kuyokhala ngisho ugogo wayo akukhali bona basenyameni phela khala kuze khale ngisho idlozi. Uma ke walenza iphutha lokuthi emva kokubusa uyikhalisile lengane bese uyayilaxaza wo kuwena. Wathi baba ubophatha ebese ubheka wathi ngoba kunzima mfana wami ukuthi ungathatha umuntu oyedwa nje bese uthi usekufanele uganela ekhaya umbona ngathi ungcono ngani kwabanye. Wathi baba ukuze ube nesizathu mfana wami sokuthatha umuntu kumele bekhona oseceleni ebese ubona ukuthi ukwenza ngalona kodwa kuhlukile kunalona. Kodwa ke ngoba sesiyafunda silibala esikole siqala ukuthola abantu ngoba sesisebenza sesinemali. Uyaqala uyagana uba neshoka nomuntu othi efike ekhaya engaqedi ngisho inyanga nje usekhathela yena uma wakhe yamhlukumeza usefuna ukuphuma. Lo muntu aqedi ngisho 3 months akakwazi umthatho lapha ekhaya akakwazi ukuhamba lapha ekhaya somele niphume niyohlala lapha. Siyaqala sidibana nawe uzokhwecela amabhlukwe. Sekumele sikuzwele mawufika ku23 ucela isiguqa singasukumi phansi ngoba ngawuhleli kahle ekhaya. Alento yethu ukuthatha ama module C kuthi sithanda abantu aba module C asebefundile. Uyaqala uthatha umuntu ofundile usebenza eMpumalanga akafuni ukuhlala lapha ekhaya ufuna ukuhlala nawe eMpumalanga. Manifika eMpumalanga lapha niqala ukuqala nithola indawo yokuhlala lapha nikhokha kuyo nithi nisuka menithenga umuzi nithi nisuka nikhanda umuzi anisabuyele esalukazini emumva ekhaya. Sabe silala isalukazi ekhaya singadlile nina nibhizi nivuka lapha ngezinto ezinqenqayo. Kasazi ukuthi uNkulunkulu engasilekela kanjani ngoba phela vele lezi ngane yebo sithatha nesithathayo manje zifundile. Kodwa manje zinenkinga ukuthi lapha esakhe khona isisekelo somizi obaba awekho amathuba omsebenzi. Uma kwenzeka ukuthi umuntu uthatha nithamba nozama impilo anisafuni ukubuya lese nakhele kansana ndaba futhi nekhaya emuva. Yothi uyabuya ngelilanga yofica ishangane lihamba ngetrunk ehla kwesibhayi. Bese usolota thana ufuna ubashaka kanti wena wadikilikini wahamba wahlala lapha uthi uyangena esangweni ishangane libuza ukuthi ubani kini. Ngoba mase sihambe sihamba siyohlala le sikhohlwa emakhaya emuva.
ulokhu kubuza washo nabo ubuntu lapha ekhaya ngoba phela siwasazi ukuthi umfana ukhona okwaqala uqala ubone ngothango lomuzi ulibone lilala uthi ayilalala uthango madoda kazithiwa lapha ekhaya yasho nabo kanti ayikho iyasebenza yona ivula ngeremote igesi legoli kodwa ekhaya ke kulala engadliwe isalukazi zike silale singadlile lepha emuva ekhaya bafowethu kukho konke sikwenza kumele senze isiqiniseko sokuthi abazali bethu abayichithi inyembe zingathi amen Amen. bomama bethu senhlala phansi cala isithonelela abantu abazogana thina ukuthi bekulungela ukuba umakoti abafowethu baganile phambi kwethu ukuganwa kwabafowethu phambi kwethu kusiqedela uthando lokuganwa thina ngoba laba bantu abagana abafowethu abazazi noma ba umakoti noma bazintombi mina abafowethu nje mina ekhaya baganiwe impela abaningi ngiye mangibuka noma kunomsebenzi muzi umakoti esekhuluma phezulu ngizwe ukuthi akasedwa njobe esekhuluma la phezulu akasedwa usabudlile ke lokho bese khuluma kanje laba bantu abagala emakithi bayaphuza mase bephuzile futhi bagcine bengasazazi noma ba umakoti noma bayini lapha ekhaya noma bangosisi noma bayini bagcine bengasazi lutho nje ngalezo sikhathi wakhipha kusho umshini okwasha wabiza uJojo ngaphezulu kodwa bafowethu ngoba mina ekhaya nje kubaswa phansi ngizothatha abo for plate ngoba ekhaya mina kubaswa phansi nawe kini nibasa phansi vela ninalutho ngokufika kwami nje ngithi ngizocela umhlobo obuhlu usuwini ilotho ke wena usuwini ilotho ke sekumele ngithenga nento eyahlula ubaba lapha ekhaya wazohamba nibasa phansi engenalutho ngoba nanga sengizocela mina sekumele ngifeke mina ngifa nje ngifela lo muntu lengane yakhe ehlulayo engalaleli kwawena nje yakuhlula uyakwazi lokuthi mayiphekile ipheke uphuthela ubrown ukwazi kahle lokuthi lushela uze libe brown uphuthela iphekile lo phuthu la khona awuqoni noma uphuthu noma impuphu yini awuqoni into ephekile ukuthi uphuthu noma impuphu yini uma ngabe ayina wayona ishirt la egqoka mayigqoka uyayibona ukuthi isa ayina into enamaphrinti amaningi akamba umuntu uyagana ukala umakoti oyedwa kodwa amaKristu aphambene bheka ngathi gano isithembu sengathi uNkulunkulu angasikhumbula amaNazaretha amen kakhulukazi bafowethu thina kuyabhetha amandla kawekho kahle angazi ukuthi singakhulekisana kanjani ngoba esikhathini samanje emsebenzi iyabhetha njengoba besho nje nanga umfowethu uma uthi uyocela uyekubuka istatus eqala lento emali nasesontweni singenile ithe masi yazi ukuthi iqhamuka ngoba ngishumayela nje khona oqalaza ukhiye nje lapho ukuthi uhamba emontoni lokhuluma ngayo angazi ukuthi iqhamuka lento uma ngifike ngizolobola kufike kubuza ukuthi ngihamba ngamontoni ngisebenza asebenzi njalo lo muntu mina ngizomcela kanalutho yena ayiphathwe yakhe uma beze kwaba nenhlanhla eVarsity ngokuthi nje ahambe uyofundela ukuba yinesi sekumele ngifeke mina ukuthi ngikhokhela ukuthi uyinesi sekumele ngifeke mina ngiphela ukuthi uyinesi mina ngifundile ngudokotela sengizokhokhela inesi ukuthi ngoba nginobola inesi sekumele ngifeke umbuzo uthi webazali bethu uma kufika umuntu ezocela ihlobo esihle sisuke sidayiselana yini noma sisuke sakho ubuhlobo uma ngabe sisuke sakho ubuhlobo ivelaphi lento yokubiza kakhulu ngoba nakho umuntu uthi ufundile ivelaphi lento yokuthi uzobiza kakhulu uthi ngoba ingane yami ifundile isizoyowakha kini mina iseze ukunginaka ngifundisile nginikeza ukuthi nokuthi okay ke uma wenza kumkhonyana ngoba nje manje senabalelana uma wenza kumkhonyana ikhipha lezo zinto ngoba nje manje so add ama values ngokuthi uyadayisa phela into edayisa ayinama value uthi ngenxa ukuthi ivela lento expensive sikubizayo uma ngabe umkhonyana usumnika lengane sekwenzeke ehlala usuwenza umsebenzi wena bese vele ethi umkhonyana ulungeleke mama ngoba wangidayisela lengane singeyami ayizi ke lapho kunomsebenzi khona ayithi umdayiselile phela sengeyakhe lento manje uyithengile uma ngabe sethi ke kayizi ke lapho ke ngoba kunomsebenzi nje uzophatheka kanjani abukho phela umhlobo obuhle la sidayiselele
sesuka ingcabano ke manje sebangathi umfana unqaba nenganeni kanti nini nahlula kwaseqaleni uma ngabe ngifika nje mfowethu nalento esehligele emvula mlomo ufica abantu bakhuluma egcekeni uthi afika basakhuluma sebethule angiyazi yonke leyo nto mina ukuthi Sandoqala kumele ngibavule imlomo ngo500 futhi uma ngifika kuwe ngithatha ungifaka kosofa ungibeka endlini makhona ukudla kulungisile nginikeza ibreakfast ngithi ubaba bamba ngibuyisa amandla ukuze sithi singene ekukhulumeni sengizokhuluma into eqondile sengisuthi ngisuke kusene la ngisuka khona ngilambile uma ngifika nginikeza ukudla mfethu ngidle sithi siqala singene ngxoxweni bekuthi sengisuthi sikhulume sibekana la sibekana khona ngoba sizile ukuzolwa sizocela ihlobo esihle sakho ubuhlobo Amen. inkosi ubusenikuzwini